Kodwa kune-certificate ebesifuna ukuzikhipha sizikhiphela ama-influence. Unobaba la ubaba uLindani ngicela sondele. Lindani Maphumulo. uLindani Maphumulo ngicela imshayele ihlombe. Ubaba uLindani usuke all the way eGoli. Ngenkathi TikTok ngenkathi MK iqala wavula ipage la TikTok yabona kwathi mangabe kunento angayizwa kahle uzothi uthi uyawuvula uTikTok account lethi hayi nizomkhumbula futhi edelela ubheka icele ngiyambona ukuthi umhlophe wathi ucela uyacream sengisho lento tisuka kude ngicela ukusho lokuba uMaphumulo ukuthi usuke kanjani eGoli wezala oba uMaphumulo la sebewusebenzele ngawo umkhonto abasebenzi bodwa kodwa benza sure ukuthi umkhonto ivangeli lawo liyaqhubeka ngithema ngimtshela wathi ngisho ngangifaka eTexini anginankinga ngizoza uyacabanga umema umuntu esuke ngetekisi ezala ngicela imshaya ihloko senza ama-means nale team ukuthi asimfunele indiza weza wafika la uno-live-ke oyisimanga angeke ngisho ukuthi unabantu abangaki kodwa nje ulive wakhe ugcwele iSouth Africa yonke even nakwamanye amazwe bayawubuka ulive wakhe sengisho ukuthi lento bamaphumulo angivezi ngoba ngiwekufisa isithunzi but ngiyivezela ukuthi i-dedication yakho kumkhonto yini lento esenze saza kumkhonto ngabe kumkhonto size ngoba sizofuna ukuba o-convene o-coordinate o-organize asizelanga lezo zinto masiphuma la into engiyenzile noma esiyenzile ne-team sicele abefundisi ukuthi ababe yingxenye lomcimbi uzuyasho laphana ukhehlelezi ukuthi yena wazi mayibizwa kuthiwa akakhipha imali ubaba Dlamini umama ophethe izango sabahlanganisa ngoba umsholozi wayivele efuna kwenzeke kanjalo sabiza i-DODI sabiza u-National Security la sakuhlanganisa kudlindlu konke ndawonye ngoba inhloso yaloko ukuthi ithe kalibumbane ukuze siye ku-2026 sinemqondo wodwa lento ke sesiyenzile ngokuba khona koba Maphumulo abathintana nazo zonke indawo sebeyayifisa lento esiyenzile ukuthi ungathi nakubona ingenzeka so ke kusho ukuthi kunomsebenzi omkhulu comrade ukuthi ungathuki mawu-uphold kuthiwa hambe e-Eastern Cape uye ufuna ukujaha ukuconvene lo la ufuna ukumkhipha esikhundleni ake sibuyele emuva sozilungisa comrade asilungile into esasizele kumkhonto sisayazi siyalwa emagruphini sithuka ihlamba emagruphini ezisimanga ungabe kanti umkhonto sasufunela ukwenzani ngabe sasifuna ukuthuka noma sasithi kusasale izingane zethu ayisekho enye inhlangano ezoba khona angifuni ukudlala ngani ayisekho asizimiseleni ke bafethu ngalomkhonto sowuphathe kahle siyeke ukuthukana ukuba ngala kwetafula kusho ukuthi uhlakanipha ukudlula umuntu ongale ukuthi kufanele kube khona umuntu olidayo asizijwayezeke ukulidwa and angithi yabo njengoba sila kule galadina manje sesiqede khona ozobeka amabala ukuthi yena ubengenza kangcono kunalento enzeke lapha umkhulu ukhulume nge-Women's League ngendlela akhulume ngayo esikhundleni yazi ngawalalela wonke ama-group esikhundleni sokuthi siqhamuke ne-solution yokuthi siya kanjani phambili into ekhulunywayo nje nimizwile ubaba into bayithi kade sasisho into ye-Women's League kade sasisho into ye-Women's League kade sasifasha ama-league isisizaphi leyo nto ngoba asiyi phambili sikitakita ndawonye into mase kuthiwa i-wrong asithi phela-ke siyilungisa kanjani hayi siloku esikhuluma ngayo mina ngiyahluleka ukukhuluma ngento ekuthiwa i-wrong ngilokhu ngikhuluma ngawo nomphela angiqhamuke ne-solution
Anganoma niyangizwa ngicomrade. Kwakhulunywa kwaphela 2 weeks. But i-solution ithini? Asiqhamuke nama-solution guys. Hayi siqhamuke nokuthi ubani okufanele asilimine kufanele ngilidi mina kufanele ngenzini. Bese uzoba nenkinga-ke uma usenza nabantu abafana nami. Mina guys ngiyagijima mina ngigijima ngize ngigqobe icathulo. Makuthiwa nje sebenza nami ukwazi usenkingeni. Angifuni mina makuthiwa sihambe siyoqubula nasi ipulpini ipodium engathi ngisesontweni. Bese ethi omunye asambe siyobamba umhlangano uthi ususa kanjani lena. Ngikho lapho. Susa lento leyinkinga. So ke asisebenzeni ke ama-comrades siye phambili. Ngibonge team, ngibonge abafundisi, ngibonge babudlameni, ngibonge Dr. Kehlebisi, ngibonge nabanye engingasababoni nabefundisi bonke bakhona abahleli phansi. Ngiphinde ngibonge nina, siphinde sibonge uNxamalanga kusakhela ikhaya. Ngiphinde ngibonge ama-artist uSinothi engalali, banomunye konje. Ngibonge MC wodumo. Ngibonge iband, nizwile iband. Ngake nayibona iband. Yazi khona abantu abagcina la ngeCovid ukuza ngala emhlanga. Ngiyayazi lokho. Kwala mhlanje la. So zobe nje niphumile namhlanje nishawa umoya nadla kamnandi ingane kaMsholozi. Sibonge lapha emuva babuwanda. Nibonile ukuxhakaxhaka kulapha ngemuva. Ayikho iTV engaveli kuyona ngisho kwi-CNN niyavela. Niyezwa. Yaku-organiziwe la wangempela bekungadlala. Bekungadlala. Sengisho ukuthi ke siyabonga senginganibiza manje ngithi nama-comrade. Bakumaphumulo amabili nje baba bese siyabhala manje la siyabonga. Ngithanda ukuthi le ngeke ngibonge ukunikwa leli thuba ukuthi ngeke ngivele kunina ngizizwa nginamahloni ngathi ngiyakwazi ukukhuluma TikTok kodwa naku manje ngathi sengiqala ukuthi ngibe namalimi but ke engingakusho ukuthi konke esikwenzayo sikwenza izizwe thina. Mina ngeke ngithi live ngeke ngurani angisho ukuthi wami but owethu. I believe ukuthi angimele mina la ngimele abantu abebekhona abama-influencers across ama-social media and bayidlalile indima yabo. For the first time ukuthi uComrade uMagaya a-recognize abantu bakwi-social media means a lot. Kunomlungu okuthiwa uDylan Page. We create content creator. Wamenya kaNetho, and I was envious ukuthi wamenya kwi-NATO meeting, and I was envious ukuthi thina ama-social creators, ama-content creators in South Africa, when will this happen? But today it's happening. Ukuthi njengoba ngila kumele ngidlale, I'm not here to shine because ngizoshayinela wonke umuntu uma ngabe kuthiwa kuyashaya. But engifisa ukusho ukuthi ukhona lento eshiwo uMagaya ukuthi abantu abangagijimeli ukushaya. La emkhontweni siqale khona imoto iqalwe la ka-TikTok ukuthi siyayiyeka. Njengoba sithi siyayizela siyayiyeka, angingabi sekuba ne-change of mentality ukuthi manje abantu sebefuna ukushaya. Ake sibe naleya unit yangomhla ka-16 ngesikhathi kwenziwa i-pronouncement. Kuthiwa umkhonto wesizwe. Yazi mina ngilalanga ngaze ngaregister i-confirmation ngalikhombisa. Kwaku-2:38 AM ngithole i-link yokuregister ngena kumkhonto wesizwe because I was excited, and then that's where it came. Amagama amaningi aqhamuka lapho kagogo okhona. Kwaqhamuka izinto eziningi ezaqhamuka. U-hashtag kuyela ebantwini uNational uzoyi-reflect. It was part of the project esaqhamuka nayo hashtag with the lady Kolubusi Netonon ukuthi after ama-election sathi hashtag kuyela ebantwini. So engizama ukusho bafethu asingayijaji lezi zinto azizosiza.
izolo I had a live, I said 4 hours, ukhona uThulani Show, ezolalela ukuthi sithini, and I was talking about le nto yethu, ayizukusiza kanti sizeleni lana ngoba phela sasuka ngale, sathi siza ngala ngoba sithi sizele ukuthi sizolu, asihambeni ngemandate eyodwa kabaNxamalala, imandate kabaNxamalala ukuthi uzomlungisela umuntu omnyama, and thina njengoba manje sesingala bathi sesicabangela thina umuntu ayicabangele yena. Then now you are diverting from the constituents of the organization and you are diverting from the mandate eyodwa yingekuphela. Ungafuna amanye wacini ulokhu kwafuna nangamapholisa. I-mandate yenye yomkhonto wesizwe ukusela umuntu omnyama. So engizokusho ukuthi yonke into esiyenzayo bafethu ngandla wethu sikwenza collective. Lo life engiwenzayo mina ngiwenzile bona ngani. Whether I'm using the date, I'm using my time. Ngiyakhala kubaba uMagaya ngithi baMagaya bese ngikusho ngo last minute bengisaba uzokutshela athi abantu ekufanele ngize nabo banamanye ama problems ngisakwazi what is sizobona ngathi mina I'm not a fuss even ungafaka i-taxi as long as sizolwela umuntu omnyama. That's the only thing. I guess sicabange ngento yazi I feel disappointed uma umuntu enalesifundo esifana nesizwe kodwa ebephikisana nokuthi kufanele kulungiselwe thina sabantu abamnyama. There is no ethnicity, there is no yabona ukuthi wena uqhamuka kiphi organization kufanele ukuqala uzenze self introspection. Njengoba khona abantu abalana esazi ukuthi bama infiltrators bazile kahle bacuphile bathi awuyicabanga ukuthi njengoba ngicuphile uyabona kwenzeka izinto ezimnandi udla kamnandi asidla kamnandi. It's not about food but it's about the joy that we have. Yazi ngicabanga ukuthi uDecember ade sagcina ukuba noDecember eSouth Africa besinawo from last year ngendlela esasihlebile. I-disappointment was only after ama-elections. And what we did as MK, we never lost morale. But what we did, we've been running our programs consistently. So I guess bafethu lento lena yokuthi sibanga inkulu. Kanti yini mandate yethu? If umuntu uthi I'm a leader or you want to be a leader, but when ufuna ukuba a leader because of selfish interest, then you are not a leader. You are when uzofulfill ama interest akho. So ngibuyela kulento bafethu ungaze nginabe kakhulu ukuthi konke esikwenzayo mina angifuni ukuthi ngikwenzela mina njengoba uMagaya neteam yakhe ngiyabonga kakhulu kunini nonke ukuthi nizosibeka kule platform asitazi sibeke kule platform kukhona insizwe njengosipiwe Madondo laphana umfowethu unkosi ngizomceba nje kudadewethu ukuthi lethe imali encane kufanele afake imali encane. Kunesigwili ke sihlele eceleni kwakhe naso ngeke ngisho lutho kodwa ke engizama ukusho bafethu ukuthi esizokwenza la sikwenza as a collective. Uningi esisazophusha bafethu ama resources azolokhu eqhamuka kancane kancane. We want to expand. We want to stream to all platforms, not just one platform with TikTok. We are planning on all of those things. But konke lokho we need i-assistant here ukuthi nisize nithi webhudi nawo ama-resources awukuphushe lapho because asikwenzeli ukuthi into ekufanele si-understand social media is a very powerful platform. I-revolution, I can tell you about one revolution yase-Egypt. That revolution when it started, it was planned through social media and it was planned through ama-hashtag. And it worked. So let's utilize Nalama platform as well. Ngiyabonga kakhulu. Baza umkhonto kwasi. Jikjela umkhonto jikjela. Sihole eNxamalala sihole.